wazo. Ukhona masifundela ngelinye umusho. Ukhona uphethe elinye umusho. Ukuthula eJerusalema. Okay. Igama lokukhuphuka elikaDavide. Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova. Ukhona uphethe elinye umusho. The prayer for the peace of Jerusalem. Okay. I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. In praise of Jerusalem. In praise of Jerusalem. 1. I was glad when they said to me, let us go to the Lord's house. Masiye endlini kaJehova. Masiye endlini kaJehova. Ngicela sifunde lencwadi kwabaseRoma 14 verse 13. Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova. Masiye endlini kaJehova. KwabaseRoma chapter 14 verse 13. Ukuyifunda ukukhamana uphezulu ikhuluma ngokwahlulela ngolusuku siyoyibuka ukuthi sifanele nokuhlulelana singabazalwane phakathi endlini yokukholwa. 14 verse 13 kube kuphela. Sihloko sithi ungamuyisi umzalwane wakho. Ungamuyisi ini na? Okay. Ngaleli lithi ngajabula kakhulu la bethi kimi masiye kuphi na? Lithi Umzalwane wakho. okay, ungamuyisi umzalwane wakho. 13. Ngakho-ke akubethe lokwehlulela lomunye esikhundleni saloko asitimisele kuthi kubethe lobekela lomunye umzalwane sikhubekiso noma umgoqo lomahle umuyise. Munye ini na okungase kube yini isikhubekiso noma into engamenze njani na awe akungabi namunye mhlawumbe mina lawo sizathi sinalo ilungelo noma isizathu sokuthi sikhubekise abanye ini na abazalwane barithi iBhayibheli akungabi na alishiyana nomfundisi phakathi akungabi namunye obamba ukuthi umzalwane aqhubeke ngenxa uma simuza Exodus sithola indaba yokuhlangana kube kathathu bebekhuluma ngama-festivals noma imicimbi noma imigubho kwa-Israyeli. Then uma bekhuluma ngale migubho kwa-Israyeli bekufanele ukuthi amadoda njalo at least kathathu ngonyaka ahlangane yezizwe enjani na ezishumi nambili. Kuyafika endabeni ukuthi kwakhiwa iJerusalema ngoba kufanele ukuthi kube nendawo la kuhlangana khona abantwana bakabani bakaNkulunkulu. Bekungamadoda ebeqabe kakhulu kuqala bovela phambi kobuso bukaNkulunkulu
Jerusalem alethelisha uJesu Kristu igama lakhe. Jerusalem alethelisha uJesu Kristu igama lakhe. Sonke sihlangana kubani na? uJesu Kristu sonke. Noma sihlangana sihlanganiswa uthando lwabani na? lukaJesu Kristu. Uthi uDavide ajabula kakhulu ngoba bethi siye kuphi na? Endlini kaSimalala. Thina sihlangana kanye sofaka kwisandeni. Naku uDavide oyimi, naku uDavide uwe. Imande kunezinto ezimsindayo. Kunezinto afuna ukuyibikela uNkulunkulu. ITuesday kunezinto ahlangana nazo. Kunezinto afisa ukuyibikela uNkulunkulu. Kunezinto afuna ukuyiceba nokuyibika uNkulunkulu. Manje isikhathi se-festival asikafiki ukuthi angaphuphela kuphi na eJerusalem. Manje nezinto naley'nkinga zikhona. Wanele wezwe isimemezelo sokuzwa kuzalwana sike sikhuphukele e-HOGM. Lokuzalwana wagcwala injabulo, wagcwala intokozo, ngoba uyazi la yakhona kunokubonelelwa, kunokududuzeleka, kunenjabulo, kunamazwi kaNkulunkulu aphilayo. Akajoliswa izintombi, ujoliswa ukuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu. Akajoliswa isikhathi, ujoliswa indawo lapho ahlangana khona. Akajoliswa njengethuthi usuku, manje ujoliswa yithuba lokuya phambi kweNkosi. Ujoliswa yithuba lokuya phambi kweNkosi. Sonke sofuna ubuso beNkosi. Sonke size eNkosini. Sonke sizokhalela iNkosi. Malungabi umzalwane oba isizathu sokuthi abanye baphuzuke noma abanye benze isono, kube sonke size eNkosini. Sizalane inkinga esiyaziyo, sizalane imithwalo esiyaziyo, sizalane ingcindezi esiyaziyo, sizalane inhlupheko esizaziyo. Asidingi ingcindezi yangaphakathi, asidingi ukuhlulekana kwangaphakathi, ngoba sonke siseJesu. Sonke size kuleJerusalem, sonke sokhala kuleJerusalem, sonke sobika kuleJerusalem, sonke sovela kuleJerusalem, sonke sovula inhliziyo zethu kuleJerusalem. Ngajabula kakhulu laba sikhona sikhuphuke siye endlini kaJehova. Ngajabula akakhetha abazalwane basajabula. Uzasaqaba bangijabula athi hayi makumbe izohlangana nalokho. Asasaqaba ngakujabulela ukukhuphuka eJerusalem. Aqabanga nezinto sofike simbize ngazo. Already uyazazi. Uye eJerusalem uyazazi. Ungcole kangakanani. Uyazazi akasimuhle kangakanani. Uyazazi akalunga kangakanani. Uyazazi uswela kangakanani. Bese thina sokukhumbuza futhi. Ngajabula kakhulu uma sithi siye eJerusalem. Endlini kaSimakade. Singayenza endlini kaSimakade ibe ejabulisa abantwana bakhe. Ufika bazochitha noma bazovula inhliziyo zabo kuye, ayithi. Siyenze indlu kaSimakade ibe iJerusalem eliphilayo, iJerusalem elibonelelayo, iJerusalem elinothando, iJerusalem elinomunyu nabanye abantu. Kungabi isizathu sokuthi omunye umzalwane akhubeke nokube isikhubekiso kuye. Ungabi isizathu baba, nami futhi kungabi isizathu sokuthi izwi laNkulunkulu lingadunyiswa. Ngingabi isizathu sabantwana bakhe bangajabuli bafuna beJerusalem, sebezela ukuthi bazobona ukuthi angikho, bazela ukuthi bazobona ukuthi hayi angikho.
bekudolo naSunday. So bekudolo naphansi leviki. Ngoba namhlanje kuzothula inhliziyo yami enkulu. Mara mkhulu ukuthula. Ngoba kunaloyo mzalwane loya. Kuyilesi sizathu. Kunalo mfundisi lo. Kuyilesi sizathu. Kunaloya kuba ungabi isizathu. Abantwana bakaNkulunkulu kuthi basuke ebukhoneni bakhe. Bathi noma sebezwe indaba basizwe isimemo uthi namhlanje sikhuluphuka eJerusalema bathi hayi ngamaneni naye i-right ifanele la ekhaya babathe kunesevisi athi hayi ngamaneni hlale ngilungisele indaba zami ngihlele ekhaya ngoba ukukhuphula kweJerusalema kunanesikinga kanti lelithi lesenazo yoyithululela khona ukukhuphula kweJerusalema kunadini yembesi kanti lenazo bese ngijwayele uyakhona kunezinto kanti lesenazo sengiyaphila nazo uyakhona ukuhlanganisa nabantu kanti belele nabo bese kulungile ngajabula kakhulu ngoba sesikhuphule eJerusalema ngajabula kakhulu ngiyajabula mzala iJerusalema lethu uJesu Kristu inkosi yethu iJerusalema lethu lisha ayeliye sonke sikhuphula kuyo sonke sikwebhana siyakuye lithi iBhayibheli kwenzeka uJesu phakathi kwesitulo kanti khona wesifazane onenkinga yokugula okuthile kwathi noma isitulo sikhona wazama indawo indlela yokufika kuphi na eJerusalema wazama indlela yonke ngafika kanjani makumphetho weJerusalema makumphetho wesithizo ngafikeleka kanjani ukuthola usizo lwempilo yami ngajabula kakhulu nabeza sikhuphule eJerusalema lithi iBhayibheli kwami indoda ehlangothi encwadini kaLuka 2 lithi iBhayibheli kwenzeka lababemsiza kubekanje uma bayamthwala bofinyelela Jesu lithi iBhayibheli kwagcwelelwa phandle abantu benyathelana nendawo ingekho ingekho ukuthi bangangena phakathi endlini uJesu bayamazi phakathi makayeke indlela yokungena phakathi lithi iBhayibheli labazalwane bathola ithuba bavula uvini indaba bafuna kufinyelela ebukhoneni bakaNkulunkulu bafuna kufinyelela nalo esizakala ngajabula kakhulu labenzi khona asikhuphele eJerusalema ungabi isizathu sabanye abazalwane sibalala ithawula ekholweni nami futhi ungabi isizathu nawe futhi ungabi isizathu ungabi isizathu nami ngabisi uyakulangazelela ukukhuphula endaweni uyakulangazelela ngoba uyazi usizo lwakho luvela kuba umoya ngakhona uzulithola bebazi kahle ukuthi ngaphandle kokukhuphula eJerusalema angeke behlangane bonke ezizizwe enjani na ezishumi nambili angeke bakhonza bonke nganhliziyo yinye angeke baba nokukholwa kunye bengakakhuphuli kuphi na eJerusalema kodwa bayakholwa bonke bebehlangana eJerusalema kuphela sinayo inhliziyo yokuhlangana nawe last thula kwenhliziyo yethu injongo yini usikhuphula ngeduduza ngenani akathola amandla amasha akathola inhlakanipho loya mndeni uvuseleleke loya mndeni ube nothando loya baba kabe namandla loya mama kabe nothando olusha siyavuseleleka yini okanye basicabanga ngeJerusalema sicabanga kuphindele emuva sicabanga kudibana sicabanga ngayini sicabanga kushita sicabanga kuphuma kulento ngathi ayisibisi ngathi ayisebenzi Jerusalema lethu elisha Kristu kamala zothi ungasuka eJerusalema noma sebekhona bahlawuzayo mara ungayeki ukuya eJerusalema noma sebekhona bayizathu mara ungayeki lokukhuphuka noma bekhona bakuvimbezele
isiyaba yethu. Yingakho sinendaba nemphefumulo ezofuna uJehova. Siyaba yethu. iJerusalema sesayishintsha. Ngaphandle kwethu ungabambiseki, ngaphandle kwethu awunathando, ngaphandle kwethu awunamusa. Sashintsha iJerusalema kaNkulunkulu salenze lethu. Singajabulela ukuba sekhona kaNkulunkulu. Focusa noma nakekela indaba yakho noNkulunkulu. Lungisa indaba yakho neJerusalema elisha. Lungisa indaba yakho neJerusalema elisha. Yiba nokujabula uma kuthiwa isikhathi sokukhonza, yiba nentokozo, yiba nokududuzela. Angithi yena ukududuza wathi njengoba ngihamba ngiyababa ubaba uzothumela ini na? Umoya wena uzoba yini? Ozoba ukududuza njani na? Ozonifundisa. Akekho ozosifundisa ngaphandle kwakhe. Wathi uyaya endaweni yokufunda intando kaNkulunkulu. Ungabisathu, wathi ungabisathu. Noma ngisize nami. Angisize ngabisathu. Sokuthi uflathele ungaphinde. Angikhulumeni nendlu kuphela. Zonke izinto ekuthiwe kaNkulunkulu. Uthi ngcono manje mhlawumbe ngakhonzi lokukhulupela eJerusalema. Nginabi isizathu. Kungakanya kuba okunye uma lusuke la ungene la akukhothe uNkulunkulu. Mali ngabi isizathu ungakhonzi. Ngabi isizathu. Nawe futhi ungabi isizathu. Noma ngabe nezizathu ekanani wena nje as a person. Mali kuba isizathu ungabi isizathu umntwana kaNkulunkulu angakhonzi. Noma sefikile eJerusalema athi ufuna intercede, noma ufuna ukuthandaza ngoba unisathu ukuthandaza. Athi ufuna ukuthula inhliziyo yakhe kuNkulunkulu ingakhonakali ngoba uyisathu sokuthi angathula inhliziyo yakhe kuNkulunkulu. Athi ufuna ukukhala angakhoni ngoba wena uhleli ulimi nawo uyisathu uthakakhali kuNkulunkulu. Angene nomthwalo ahlale nawo phansi aphume nawo futhi umsinde mahlombe nasenhlizweni. 1 2 3 uzobathi umzalwa umsithe yakhe. Umzalwa lo yenze lokho, umzalwa lo uphumile emshadweni, umzalwa lo indaba. Noma sefikile eJerusalema ukhona ugobeni isizathu sokuthi angathuma noNkulunkulu. Ukhona ugobeni isizathu sangadumisi. Ungabi namfuthi ungabi isizathu likhulekise kakhulu. Ungabi isizathu namthandi. Mina nje likhulekise kakhulu. Ngingabi isizathu sokuthi omunye wenu angamthandi uNkulunkulu. Ngikahle ngifana nembongolo yakhuluma uJesu bafuna ukugibela ne-right. Ngashiki isizathu ukuthi ngingamthandi uNkulunkulu. Angisho uhlalane ngeke. Noma wena umthandi uNkulunkulu. Khuphuka eJerusalema la. Ngingabi isizathu sokuthi ungamthandaza uNkulunkulu. Nofuna ukuthandaza ekhaya. Ucabanga mina vele isikhathi sokuthandaza. Asisize uNkulunkulu. Uthi David ayijabula kakhulu uma bethi ngiyasi endlini yasekhaya. Ngiyamema nonke angekho futhi ophezulu kakhulu, angekho phansi kakhulu. Ngicale ngisho nje ukuthi la phansi emnyango ukubona kwenzakalayo. Uma kunomzalwane ongenayo siphathe kabi. Ulimali ungakaqala nokubona futhi. Kwesinye isikhathi ungamboni nokuthi ulimele azaphuma limele futhi. Angekho phezulu, angekho phansi kakhulu. Asinakekelane bazalwane. Asibe nothando sonke. Uyawara ukubona umzalwane ongasaphumeli eJerusalema. Kodwa isikhathi sokuphumela eJerusalema sishayile. Uthi inhliziyo yakho. Ubathe asiphumele eJerusalema. Athi ngizobona next week. Asiphumele eJerusalema. Ngizobona next week. Uyakhona ukuyihlola lenkulumo. Nenhlangano uNkulunkulu akunika. Engusho ukuthi sibe siphakathi. Bakhulumela ngaphandle. Mhlawumbe indaba bayazi. Asingabi isizathu. Ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bangakhulumela eJerusalema. Asingabi isizathu ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bangakhulumela eJerusalema. uNkulunkulu akuthanda.
uma singayi kuye sizilaya thina. Uma kukhona imvula enethayo ungakhona ukutshela uJesu ukuthi uyanethwa, uzilaya wena izoqhubeka inethe futhi. Uma kunesimo abanaso uthi noma usufikile ungakhona usilikela kuJesu uyithwalele sona, uzilaya noma uyilimaza wena, awulimaza omunye umuntu. Ngoba ithuba ulitholile lokuthulula inhliziyo yakho noqondo yakho kuNkulunkulu, but wakhetha ungakwenzi, usufikile eJerusalema. Jabula, siyajabula ngoba kuthiwe siyendlini kaJehova. Asibambisane bazalwane, sendlini kaJehova uthandele, ibe nothando kubazalwane, yenze kube lula ukuthi bendlu ngabani nayo. Ngisho kakhulu yona le nkulumela zonke, ungabi isizathu nawe futhi ungabi isizathu sokuthi ube isikhululekiso ngomunye umzalwane agcina ngakhuphukeli kuphi na eJerusalema. Kunjani? Kunjani? Kunjani?